lizobuya namhlanje na lona lizobuya namhlanje na bo oh yeah lale mama yeah lale mama oh yeah lale mama wa baba Lizobuya ngempela izwe mbukela isiphinde sikwamukele ekhaya jikelele breakfast show. Mbukela njengoba wazi ukuthi sina lapha ekhaya sihle sikuphathela izinto ezinhle. Namhlanje kuyintokozo nokuhlonipheka ukwazisa ukuthi ke la ikomkulu le-SABC sivakashelwe ke ngumuntu hlala phansi wasebenzisa ubuchule kanye nethalente lakhe elimangalisayo wasungula umdlalo namanje iningi labantu elingalisoze nje lawulibala. Ngabe ngikhuluma nobanike ngikhuluma nomuntu onenqwaba yamathalente afaka phakathi ukucula, ukulingisa, ukudidiyela nokukhiqiza imidlalo enhlobonhlobo okufaka phakathi neyeshashalazi ngisho uqweqo lomqondisi nesihlabane ngenqwaba ke osobahlabana ngenqwaba yemklomelo waze waqokelwa ke nakuma Grammy wahlabana futhi nangemklomelo iTony Awards waphinde futhi wahlomula ke ngemklomelo engaphezulu kweyishumi ye-NAACP phesheya kwezilwandle. Usehambele amazwe ehlukene afaka phakathi iMelika, iAustralia, iJapan, iEurope njalo njalo. Mbukeli ngeke ngiqede phela mangathi ngibala imisebenzi yalenkakha esivakashele namhlanje lapha ohlelweni. Lowo ke kungaba ubani makungasiyena ke umsunguli womdlalo iSarafina ubaba uMbongeni Ngema. Ntosi yenkomo asikubingelele sikwamukele sibonge kakhulu baba siyathobe ukuthi unathi namhlanje kuseni. Awu wazi washo kamnandi. Ngiyabonga kakhulu. Bayikubonga thina baba. Lapha ke ohlelweni lethu baba sajwayele ukubuza abantu ukuthi mhlawumbe uphuma phi kanjani kodwa ngiyabona ukuthi ngoba sikhuluma nawe namhlanje abantu bakuthokozela ukwazi ukuthi konje baba uMbongeni Ngema uphuma kuphi. Ngazalelwa endaweni okuthiwa kuseVerelem lapha ngaseThekwini. Ngase ngikhulela ke mase ngithi ukukhula ngaye ekhaya le enhlwathi kwahlabisa phakathi kwahlabisa noNongoma. Ayi ngakhula nezinsizwa impela zangiqeqesha zingishayisa nenduku. Ngase ngibuya kodwa ngizokhulela futhi kwaMashu naseSoweto. Lapho ke ngicabanga ukuthi lapha ngalo lokungeka khona kakhulu phakathi kwaseSoweto nakwaMashu ukuthi kube yiloMbongeni Ngema uye namhlanje. Manje wabona nini ke baba ukuthi yazi nginetalent lezinto eziningi ngadidiyela ngingakhiqiza. Uyazi ngaqala ukudlala isiginci ngiseneminyaka u11 ubaba wayedlala isiginci. Ayike nami ke ngasithatha isiginci ngapatanisa ngekhali kwakusekhona ama Beatles. Umsakaza sasulalela nje sasilalela umculo waphesheya ngalezo insuku kwaze kwaba khona noMahlathini nentombi zesimanje manje namahotela Queens nesibaya esikhulu isimanje manje ngase ngiba umuntu nje othanda kakhulu umculo ngangena kuwo. Kwathi ke later on in life sengize Soweto ngasebenza noGibson Kente nabo Ndaba Mhlongo yiba abantu abangakha kakhulu nabo Mabhunu Sabela yebo ngaqhubeka ke ngaze ngayibona sengenza iWaza Albert noPhesi ngaya phesheya ngasebenza nabantu abafana nabo Quincy Jones abo Stevie Wonder bo Lionel Richie abo Kenny Gamble Leon Half ama OJs ngizothini ayi baba kuyabonakala ukuthi ena imikhiqizo yakho oyididiyelayo umculo kanjalo nezemidlalo yaseshashalazini ukuthi incike kakhulu kuyabonakala ukuthi kunomuzwa wokungathanda ukuthi umuntu acwaswe ngokwebala. Ingabe mhlawumbe izinto okuyibhala noma uyididiyela kwakukuzama ukulwisana nalesi sihlave sasisibi sokuthi uhulumeni obandlululo wawucindezela abantu abamnyama. Ngakhula ngisemncane ngiboshwa kakhulu ngakhulela ejele. So kwangenza lokho ukuthi ngibe umuntu osheshe abe understand ubandlululo face to face ngoba ngaqala ukuboshwa ngisafunda isikole. Lokho ke kwangakha ukuthi bese uyazi umuntu lokho umfaka into ukuthi wena umnyama wena awulutho ngagcina sengumuntu othanda ukulwela isizwe semnyama. Ngaba nenhlanhla ukuthi at the time kwakusekhona abantu abafana no Steve Biko efunda lapha eThekwini e-University of Westville abantu abangi-influencer kakhulu kwi-black consciousness. Noma kase ngifike eSoweto ngasondelana kakhulu nomama Winnie Mandela okuyibona abantu abangakha politically. Kusho ukuthi nje I can say ngesilungu
I'm a political animal. Yes, hayi baba siyabonwa ngempela. Hayi uyabona amaculo unobuchule nobuciko obumangalisayo. Futhi siyabona ukuthi nezingoma lezo osukuyikhipha zithintwa imizwa yabantu ngendlela eyahlukahlukene. Kunezingoma nje ezimbili engifuna ukuthi sizivakashele sizibone lapha bese sixoxisana ngayo. Eyokuqala ke iyo lena ethi lizobuya lelizwe. Ake siyibone baba bese siyabuya soxoxa ngayo. Ngiyabonga. Lizobuya namhlanje na. Lona lizobuya namhlanje na bo. Oh yela le mama. Yela le mama. Oh yela le mama. Wa baba. Kiti lona lizobuya namhlanje na bo. Lona lizobuya namhlanje na. Lizobuya baba uMadlokovu leli culo lizobuya lelizwe linomuzwa wokusonga ukuthi lizobuya lelizwe kithi siyama Africa siyalifuna impela ngoba phela sacindezelwa kakhulu 300 years isikhathi sithe kakhulu umuntu omnyama elokhu acindezelwa siboshwa sishawa okhokho bethu nomkhulu bethu nogogo bethu baba igqila zabelungu isikhathi eside kwase kuyangifikela mina ukuthi ngithi hayi cha in my lifetime lizobuya hayi ke siyalibona leli ngoba linomuzwa wokusonga ukuthi hayi lali political kodwa futhi khona ke linye hayi yabona ke leli lithinta wonke umuntu manje ke ladlala nje endaweni ake khongasuka umphansi ake silibone istimela sami sasezola Mama kwamangane kwamambele duze usekoli mama ezola istimela sami sasezola Umbeke sifuke mama Tambolam le Kentucky samrela sami samrela samsela tu sami so chige matireni hawa mama welcome to baby hayi cha usasemusha kuleya video ngiyabona impela nephemya isamile hayi uyabona lapha ngiyathanda mase kuthiwa thambo lami leKentucky hayi uyezwa na ukuthi hayi cha lo muntu oyibhala le ngoma wayesemathandweni osemathandweni ngalezi ekhaya hayibo hey acha kokubi impela hey osisi babe sididile nandidekile hayi cha imnandi le ngoma nami nje ngazalwa ngesikhathi I think ayisiphumile kodwa nami njoba ngimngaka nje angisili 2000 kodwa ngicishe ngifike kuba yi2000 nami ngisalidlala nginalo kwi playlist yami ngendlela nje elimndandi ngayo mangabe siqhubekela phambili nje baba Madlokovu njengeciko ke selimkantshubomvu usebenzile kakhulu nezinhlaka ezahlukahlukene kuhulumeni ingabe mhlawumbe ucabanga ukuthi uhulumeni wenza okwanele yini ukufukula amaciko nokwagqugquzela ukuthi akhiqize ulozolo imisebenzi esezingeni eliphezulu nokuthi futhi kwazi kuyiphilisa hayi cha impela lo uhulumeni wethu usiphoqile njengamaciko uyazi ukuthi kwakukhona icultural desk yeANC eLusaka kwakwaziwa ukuthi amaciko iwona azokhula elizwe Oliver Tambo in 1979 wathi there are two things ezokhulisa South Africa AK47 kanye namaciko kodwa kuthema sesikhululekile eSouth Africa abaholi bethu bakhohlwa amaciko ukuthi akhona kangangokuthi uma umuntu kuthiwa uyafakwa abo Minister of Arts and Culture uyacabanga ukuthi uyademotewa ngoba ngathi into enganamsebenzi walutho forgetting ukuthi eAmerica iGDP yakhona more than 50% iproducewa umculo ama play Broadway nama movie Hollywood South Africa you know has got much more than America in terms of talent kodwa asisekelwa ngalutho South Africa yebo uma ke ama artists engasekelwa ngalutho abantu ke abahlala emkhukhwini bona beyini ke bona abangazi ukuthi lizoba khona ni plate lokudla phezulu kwetafula namhlanje ebusuku you know ngihlale ngihamba la emgwaqweni ngibona obaba nomama bemile befuna imisebenzi
How do you explain ukuthi in a free South Africa more than 60% of abantu are unemployed? They are living below poverty line. Yazi baba mangabe ukhuluma indaba yamaciko naphesheya kwezilwandle ngiyakhumbula umama leTambuli naye wayehlezi isikhathi eside phesheya wathi mayibuya ngikhumbula nje icula likhiphe lithi not yet uhuru. Not yet uhuru. Lalichaza khona ukuthi awu besithi thina sekuyakhululeka kanti masibuya la sisafica kanti isimo sisasenje. Yebo. Sisahlala emkhukhwini. Likhona futhi elinye ke baba iculo sulikhiphile nje manje ixoxo elimnandi nalo elingathi lisalwa yona lempile yokuthi ena ufuna ukubona uyibona umela abantu abamnyama. Impela iculo elisha namhlanje silirelease namhlanje njengoba ku June 16 nje kuyilona langa ekwaziwa ngalo ukuthi uMbongeni Ngema kufanele kube khona into ayenzayo ifa kuyona iSarafina konke efuneka ayikhulume ngo June 16 lithi thina abantu abamnyama sifuna umholi omusha sifuna omunye uWinnie Mandela namhlanje sifuna omunye uSteve Biko sifuna omunye uChris Hani ngoba kulabaholi abakhona hayi angiboni kahle and nentsha ke njengoba nje kuusuku lwentsha namhlanje ku June 16 nentsha kade besha babukeli lapha amabesend imlayezo yabo ngo WhatsApp besithumelela besho ukuthi bona balibungazi lolu suku ngoba kwasayona ntshe leyo kumele ngabe ibonga lentsha ka 1976 ngendlela ephila ngayo njengamanje ayitshengisa ukuthi iyabonga iappreciate ngoba icula edakamizweni kunjeya nohulumeni akakhathali. Ingane zethu namhlanje sekuyibona abantu abathengisa ama drugs ibona abathunywa ukuthi bawuthengisa idakamizwa emgwaqweni. It's a shame ukuthi icrime ingaka eSouth Africa and asiboni umnyango wamaphoyisa ukuthi uyayisukumela leyo nto yokulwisa icrime. Ingane zethu ingane nje imikhula namhlanje siyucabanga ukuthi Nkosi yami ingabe izoba yisiphi isigebengu. Yebo ngadi nene usiyenkomo sibonge kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje ekhaya jikelele siyathobeka into esenza ukuthi sithobeke kakhulu imisebenzi yakho emihle uyenzile sethembe ukuthi uzoqhubeka ukhiqize imidlalo nemiculo eyulozolo egqugquzela abantu futhi ikhumbuza ukuthi iningizimu Afrika iphumaphi. Siyabonga kakhulu baba ukuthi ube nathi namhlanje sikufisela konke nje okuhle mangabe siyaphambili. Siyabonga ba. Hayi ke mbukeli lobe kuba uMadlokovu uMbongeni Ngema ebesixoxisana naye la ekhaya jikelele.